Eyongahlanyisi wengane eyongangidaka kazi ngidakela utshwala ngiphuza utshwala ngidakele yabo lento omtshela yona nje Angithi yonto yaziyo-ke le weza uDlamini agijimele mina ngoba uhlezi udaka otshwala mungakhatheli uphume emsebenzini ubuye udaka otshwala uba umsatisfyayo. Ngokulala nje nendoda yami sinesibili ngokulala nje nendoda yami sinesibili somtshela sokungiphendula kade saqala wena ubungabonini sabafazi phela sabafazi mina nawe sabafazi mangithi ngikwazi ukusatisfy indoda yakho uyahluleka shuthi mina ngumfazi ongcono kunawe. Hayibo yangiyalina ngisehlali ukhuluma nami kanti ngenxa yendoda endala ngisho kunawe awunakela intombi ubulindeleni wena muzofaka indoda emzini kababa ngibona indoda wena umuntu omdala ongangidala ubenginyonyobela kabili benginyonyobela amathimba uvumela na ukhuluma ngani nami ngimdala ungitshela ukuthi kwenzakalani ubuzongikholwa yini mama ngikutshela ukuthi anginyonyobela ukwazi ukukhuluma noma wakho sibe kahle ekhaya inkonzo isebenza angazi sokwenza njani ngoba ufuna ukuzoyikhokhela ingane uzokhokhela amasinza nakulo ngane le ngitshela ukuthi mhlawumbe lokho kusayo yokhipha lo bafika agcwele ukuthi ngeke ngikwazi ukuyikhipha uyahlanyaza yes lo thuthi ungikhiphele wena hayibo ma ngeke ngikwazi ukukhipha inganyama yes Sinibingelele eNingizimu Afrika igama lami uNelo phinde ngabuya namhlanje ngizolungisa izinkinga nje ngiyangazi umuntu olungisa izinkinga abantu bafika la ekhaya bebhocobele beneyinkinga bahambe behappy ngobani ngiyabasiza abantu nawe lapha ekhaya ngakusiza email ethi khona escreenini sibhalele sibone ukuthi udaba lakho sizolumisa kanjani mhlawumbe nesigaxa ungasazi ukuthi uzomtshela kanjani walingeka okanye wena owalingwa sondela ngapha izilingo zikhona for wena namhlanje ke ngihleli nentokazi la seswami uyaphila ngiyaphila kakhulu ngizosondeza kanje imic yakho nje ukuze abantu bakuzwe kahle angithi ke senimuzwa kahle South Africa uyaphila sisi ngiyaphila njani ngiyaphila usisi uba igama uqhamukaphi igama lami uphunyukile Gumede ngisuke eMthwalo maqoloqolo awuyangithusa phela nami wami uMagumede khona eMthwalume kodwa hayi kaqoloqolo sithi uHomeline hayi Homeline hayi umkhaya kwayisho labantu baseSekwini baseNatali behlangana eGoli kodwa mase befika eNatali abazwani bama enemy omunye wasenkandla omunye wanongoma bayadelelana kodwa basebesegoli sebewomkhaya cha sisawamukela ngimsho abantu ababuka le video sebeyasho ukuthi hawu isihloko siyasibona nathi vele email sifundile siyazi kwenzakalani but awusithathe usibeke why namhlanje ula ekhaya nginanamahloni ukixoxa le ndaba hayi ukhululeke la ekhaya ke amahloni wabe eceleni asijajani nje hlobo. Okay, so into eyenzeka ubaba washona 2017 after kushona kwababa uma wasethola indoda yamuva inathi ekhaya 2018 kophela unyaka yes so memuva inaye bethandana nje be right sekusuka the following year it was 2019 I think around abo June kanje ustepfather lo useshela mina usethi uma akaman Elise kahle empedeni kahle vele wasekuqaleni uthi ubengamthanda ubenzela ukusondela eduze kwami kade engichelele ayikona ke phela uStepo yisinkwe edlekayo nami ngathatheka ke manje inkinga eqala la sikwenzile ebesikwenza naye official sisakwenza namanje noStepo but manje sengisuke ngamitha and bengifisa ukwazisa uma ngimtshele nje iqiniso ukuthi kwenzakalani and ngimithi manje and uStepfather ufuna ukuzokhokhela ingane. Okay, no ngiyakuzwa. Kanjani? Okay, inkolo yami ihlangahlangene ekhanda lami. Ubaba uyashona. Ungakapheli ngisho isikhathi esingakanani. Yes.
uma wakho useqomile. seqhumile. I don't think unyaka usuphelile. Angabi. Okusho ukuthi if ube umuntu ozilayo inzilo engayikhumuli. Yeah. But if akabona abantu abazilayo ngokweinkolelo zabo still unyaka ongapheli. Kunjalo. Uletha indoda emzini wababo wakho enamantombazane okuwena intombazane ekhulile. Kanti le ndoda leyo zothi masifika lekhaya ifuna ukudla kwasana kule khaya. Njengoba uyibeka nje injalo. Wena ke asikujaji siyabuza nje ukuthi senzela ukuthi mase sisikhuluma noma wakho sibe neunderstanding ephelele. Wena ke ubaba mabe sekukhuluma nawe kuthini kuwena uthi awu umuntu omdala umhloniphayo umbiza ngobaba nangu sekukhuluma into engayizwa kahle. Ubaba aqalanga wakhuluma. Ubaba uthi umama ephuma emsebenzini afike ekamereni ngilele alokhe ngithintathinta. Nami ngisaba ukumtshela uma yabo ngiyasaba umtshela ngangibona ngazuthi ngizoba umqhathi ngizomusha into yabo futhi uma wengeka ngikholo because ubaba mekukhona uma ingelosi so uma lokhenza lento le nami ngicina sengimbuza ukuthi uyenziswa yini into ayenzayo and then ila aqala khona ukukhuluma yesesho ukuthi uyangithanda nani usacela siyenze lento simfihlele kodwa uma uzongenzela noma yini engiyifunayo. Okay. Nawe ke wavuma. Ngavuma. Okusho ukuthi kahle singasho nje sithi cha akazange enze lutho ngenkani. Hayi cha kwavunyelwana nje kahle ngesihle. So uma wakho ngokwazi kwakho akaze nje asole. Angenayo sure but uyabe nakho ukubuza ukuthi yini into esidala sizwane kangaka mina no baba. Ngicabanga ukuthi sometimes nathi behlule ukuyifihla kahle into yethu uma esekhona. So I think naye unakho lokho emqondweni wakhe kuphela ukuthi akazi uzokuprove kanjani. Awunalo wena isoka nje. Isoka nginalo. Ntanga wakho nje. Hayi cha anginalo shembandla nginalo phela ubaba lo sengizwisile ukuthi umuntu uthandana nabantu abadala kunemvuzo. Ngizomenza Phatha soft. Yes. Okay. Yeah, kuthiwa yababili ayingenwa. Engifisa ukwazi uma wakho nobaba wakho basathandana. Ibonisa ubaba wakho ngoba ngestepfather. Kanti nawe futhi ngestepfather nathandana. Kuzozakalana ngoba phela ideally uma ngabe uma wakho ethola indoda iwa ubaba wakho lo ndoda leyo. Wena ube ingane okusho ukuthi ke ingane yakho wena oyoyizala wena iyothi mkhulu ubaba wakho. Whether uyi stepfather noma ubaba wakho ngampela iyothi mkhulu. In this case ingane yakho kuyofanele ithi baba kumkhulu wayo. Kuyofanele ithi baba vele yeyakhe. Iphinde ithi mkhulu futhi. Cha ngesasho ukuthi mkhulu angithi njengoba kumele sazise uma ngimtshele ingazifuna ukulungisa into kanjalo ayikwazi phela ukuthi mkhulu kubabayo kanjalo. Uma wakho kufanele nimshaya ngesitini. Futhi ngishawa wakho ngesitini. It is what it is. Ayikho nami into engizoyenza indoda ithe yangithanda. Kuyomele ke ukuthi kanjani ke uma aphuma shini. Ya ne ngihleze ngizwe sonke isifazane bayithatha indoda. Bengaze ngizwe ukukhuluma isifazane ngithathele uma wakho indoda. But ke njengoba bengishilo ukuthi sabantu abaright lekhaya asijajani sizocela sisasipha ama numbers. Sifonela bala. Sifonela umama osifonela ubaba. Sifonela uma. Okay. Mhlawumbe ubaba unalo ulwazi ukuthi wena uzokwazisa umama? Yebo unalo. Arankinga. Yebo bese siyikhulumile nje indaba. Awucabanga ukuthi ubaba ufuna isithembu la? Ngeke ngikwazi uba sesithenjini noma. But nje umshare nje. Yebo bengimshare. But ke manje njengoba indaba isizophuma isizokwaziwa nje nabasekhaya bezoyazi abomndeni. I don't think ngakwazi uba sesithenjini noma. Kwanje ngamanje ngiyacabanga ukuthi ngisho indlela ngibuka ngayo isizoshintsha. Umama waphuma wayokutholela indoda wayilayetha la ekhaya. Kwabe yona ezokumithisa. Kanti naye futhi ubhizi nayo.
Ake sisishuye ezitolo bese sifonela uma sizwe ukuthi udaba luzophela kanjani. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Kuhlangene ongoti kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Sikhona isikhafulo esokubuyisa umuntu wakini owaduka, ubuyisa isithandwa sakho, uthole nomsebenzi. Sikhona nesiwasho sokususa isichitho, ugeza amathunzi amnyama, ube nogazi, uthandeke ebantwini, zivuleke izinto zakho. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, iBP, ushukela, ama-fibros noma icancer. Siyavuleka isibeletho uthola abantwana. Siyabasiza nosisi, sikhuphula isitofu sisibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu, izwe wena wedwa, izikuphi imali. Siyabasiza nobaba, uqinisa idonki piri, uqina umthetho endlini, umama ezwe wena wedwa, alangazelele wena wedwa, uphinde umvikele bangamthatha abanye. Ukuze uthole konke lokho, sivakashele epharmacy yethu eShop number 87 ku Queen Street eThekwini. Noma ungafaka i-order kwinombolo ethi 071 305 8387. Siyakwazi ukukudilivela noma ikuphi lapho khona. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa imvelo ukukulapha. Hello? Yebo sabona. Sawubona kunjani? Ngiyaphila nami ukhuluma la noNelo kwi-TV show ebizwa akhe ngayisho igama layo but angithi nje iReal TV1. Sifonela lana sihleni ndodakazi yakho. Angizwanga? Ndodakazi yami. Yes, ndodakazi yakho. Yebo. Yini kwenze njani? Hayi nokhuleka wonje basofonelwa yithina ubowazi ukuthi zonke izinto zihamba kahle kunodaba afuna ukukhuluma nawe. Kathuka phela lezi ngane ihamba indawo eningi kanti sekwenzinkulu. No ayikho emaphoyiseni ayiboshiwe and akuyona futhi prank call le awuprankwa nje akona egagasini noma eUkhosini FM. Ayikho inkinga sana. Okay sesicela ukukhuluma nawe. Hello? Yeah. Unjani ma? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ma bengifuna ukutshela ukuthi before ngikutshele nje lento engifuna ukutshela yona, ngifuna wazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyaxolisa. Yini sekwenze njani? Ma bengifuna ukutshela ukuthi mina nobaba ma ngazi ngizoyibeka kanjani lento le. Yini khuluma mlaleli. Okay, into eyenzalayo ukuthi mina nobaba Dlamini siyathandana futhi ngikhulela ingane yakhe. Awungiqalele lo dodo usho. Awuqale phansi ngisi. Lapha udodo usho. Qala phansi nje. Kanti Ma njengoba ngikutshela nje ukuthi mina nobaba Dlamini siyathandana futhi ngikhulela. uDlamini uhlala komunye umuzi noma usho. Cha ngisho uDlamini wakho. Hayi awuphilile. Yazi udingukisa mara futhi uyagula. Awu ma bengizokwenza njani indoda ingitshela ukuthi angithanda? Ndoda baba wakho sile kahle ekhaya. Akasayena ubaba wami baba kade ashona. Ubaba wena ubona indoda umuntu othanda noma wakho wena ufile nje ekhanda lakho. Ma wena uhlulekile ukubamba indoda, uhlulekile ukuyinika lento efunayo. Lalela ngeke ngikuzale. Ngizale wena mase ngiphinda futhi uzongenzela amasinda la washoyo phela ngitshela wona uthuphi nje futhi ngitshela wona. Kulungile ukuthi ugcwele isisu njengamanje. Sokwenze njani? Lalela ke ntombi yami yabona lalela lamasimba la ngitshela wona. Umlosho wonyoni ungoqele wonke imithambele. Angifune siphele emzini wami yangithi. Hayibo ma ukwazi ungixosha emzini kababa. Exosha ke namhlanje ke ngeze ntombi yami hambe uyongibopha wenze into futhi uzwazi ukuthi ungaphinde ukubeka ungaziphinde ukubeke imqondo yakhe emzini wami nale uzeyithole sesangweni
Wema, ubulindeleni wena muzofaka indoda emzini kababa. Ngibona indoda wena umuntu omdala ongangidala. Ubenginyonyobela. Benginyonyobela amasimba uvumela nakhuluma umngani nami ngimdala ungitshela ukuthi kwenzakalani. Ubuzongikholwa yini mama uma ngikutshela ukuthi uyanginyonyobela? Ukwazi ukukhuluma noma wakho sifike kahle ekhaya inqondo isebenza. Ma angazi sokwenza njani ngoba ufuna ukuzoyikhokhela ingane. Uzokhokhela amasimba naleyo ngane leyo. Angitshela ukuthi mhlawumbe lokho kusayo yokuthi ngaloba singagcina ukuthi ngeke ngikwazi ukuyikhipha. Uyahlanyaza. Yes, lo thuzi ungikhiphele wena. Hayi bo ma ngeke ngikwazi ukukhipha ingane yami. Yes. Yes, ngapha ngashisa ngike le BP. Yazi uyafuna wena. Ingane njani kahle kahle? Ingane njani kahle wena? Hawu ma bengisiza wena endodeni yakho. Angithi wena ubuhambe emsebenzini kuyusukhathela. Ucabange ukuthi wenza njani Dlamini? Khohlakala. Ngani yeko ntanga bakho nje mina amakhehla. Ontanga bami abanginiki lento engiyifunayo ngiyithola kuDlamini. Bolile, soda ngempethu ubolile ngani. Azingathathela ingane yami bathi ngikhuluma nomuntu. Iqhilo phela lelo lenza ihlala. Hayibo, izophela lo bambakazi, izofuna emndenini. Hawu sobatshela iqiniso njengoba ngikutshela nami. Angithi manje uDlamini ufuna ukuzokhokhela ingane. Akukhoqinisa, wengane wangihlala. Eyongangihlanyisi wengane, mina kazi ngidakela utshwala ngiphi uzotshela ngidakele. Yabo lento omtshela yona nje. Angithi yonto yaziyo-ke le weza uDlamini agijimele mina ngoba uhlezi udaka otshwala. Mungakhathela uphume emsebenzini ubuye udaka otshwala uba umsatisfyayo. Ngokulala nje nendoda yami sinesibili masiko. Ngokulala nje nendoda yami sinesibili somtshela ungiphendule. Kade saqala wena ubungaboni. Sabafazi phela. Sabafazi mina nawe. Sabafazi manje ngikwazi ukusatisfy indoda yakho uyahluleka. Shuthi mina ngumfazi ongcono nginawe. Hayibo. Yanjani ngisehlali. Ukhuluma namkanje ngenxa yendoda endala ngisho kunawe. Awunakela intombi. Kodwa nginika yangijabulisi nginika kahle. Ontanga bakho bona. Angibafuni ontanga ma angibafuni sengiqale ngoDlamini ngizomenzana untanga manje. Wena yona ingane yami ngeke mhlawumbe kwenzeka iphutha fashintsha. Mhlawumbe bangibika ingane erongi. Yeke mina ngazela amasimba nje. Uyanyanyisa wengane. Uyanyanyisa. Engifuna ukwenza ima ukuthi wamkele ingane sikhona and ngeke ngiyikhiphe. Ingane mina khoma sisimbe nje wamkela mina. Akhoma sisimbe ingane ziyahlanyani mina. Hambe ekhulise ehlathini lo ngane ibonje njani. Ikhule ehlathini nekhaya angithi uzoyikhokhela nje Dlamini. Ekhaya live. Uyikhokhela abantu ukhokhela namahlathini. Ngifuna imali emukayo. Angathi ngifuna ngale mali mina. Ufuna ukondla la endlini uzokwazi uzibothi isinima ngifela amakhehla. Ha uyanginika nje imali le kumele ngabuthenga ngayo igrocery uyinika mina. Usilibele ukuhamba le ndlela ethatha imali uyenzani nalo mali? Uyenzani? Ngiyayisebenzisa. Ngisebenzisa ngapha amasimba ngoba nawe udaka utshwala ngokwakho. Angithi ngisuke ngiphuza imali yaDlamini nje. Uzokwazi futhi nokuyondla. Azinonke ngasithi uyangibona ukuthi ngubani mina ngifunda umqondo ukuthi ngubani. Ngibona qhubeka uqhamini qhubeka. Uchaza ukutshela ukuthi nawe usunesifo ngoba uzamnikela nesifo. Sifo sonke. Kulungile kuyaphileka. Ayibulali nje ngizophuza amaphilisi. Philisi we silimuste. Hey. Ngiphe lo doti lapho, ngiphe lo doti angaze nawe abuye nje. Uzizwe njani ukuthi usuzoba ugogo? Mina angisogogo mina welimi. Angisogogo nje ngize ngivume lo ubiza ngani. Ingane indodakazi yakho ungabe isikhulelwe. Uma indodakazi isikhulelwe kusuke wena uzoba ugogo. Uzizwe njani usuzoba ugogo? Akogogo la. Egogo ezola kamhlaba ufuna ugogo esowethu nekhandi. Ngisogogo mina welimi.
lo uyagula nani uzilalela nje ingane isiquwa sekhanda soletha amasimba nje isek ayikho lonto kapha uyagula lo ya no cha sixolise nje ingcawu indaba ezobuhlungu kakhulu lezo ukuthi kube khona umuntu osifazane banesifile ngenza lento no asibonge manje isikhathi sakho ya siyajabula uzongitshela yena ukuthi angangena emagcekeni ami ngidlulile kakhulu uDlamini yena usoqhubeka naye ongena nanodlamini nje ngibangela i-stress nalo nje mnindi lamafutha ne-right kumdingela ubuso nje angibona ukuthi ngubani hayi ungaboshwa hayi sengamane ngilale khona ke ngidlala abantu ababili ngifuna ukuboshwa-ke basale bobabili bawulavidas basale hayi siyabonga ma hayi ngibongwa nje into kanje mntanami yani hayi akaneme neze hayi akajabulile uzizwa njani wena ngizizwa angazi but ngi-relieved ukuthi uma useyazi and I hope ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uzokwazi ukwamukela ingane yami mina nginankinga nokuthi angangixoleli but okwengane nje ikona okubalulekile futhi uDlamini ngisazoqhubeka naye uma umuzwa ekhuluma nge-AIDS uyamkhola noma ucanga mhlawumbe usekusho ngoba ufuna ukuthi nje uphatheke kabi angimkholo ngicabanga ukuthi ufuna ukulaya mina nje angimkholo kodwa ke ngicabanga ukuthi musuka la uzocheck lokho ya ngizochecka ngavele mengizwa kuthiwa umuxukuzo uqala ucheck yona so ngizohlezi ngikuchecka lokho let's say for argument's sake I'm not saying kunjalo and I hope akukho njalo if ngathiwa kunjalo ngophatheka kanjani ngingaphatheka kabuhlungu because kuzongivezela ukuthi uDlamini abanga neqiniso nami kodwa futhi since nasey'koleni besifundiswa ngayo HIV I don't think into engangibulala leyo ngizothatha nje amaphilisi kahle ngohlelo okay uma wakho useyalwazi udaba kade ufisa uthandaza ungekho right ungazi ukuthi isimo esiqala sikhulu ngoba inyanga sancane ngisamasonto sayinyanga ngoba kusancane bezovela egcine ebonile so bungazi uzomtshela kanjani useyazi ke manje wethu udiniwe noma ngadiniwe okuthalayo udaba usiyalazi uphatha kanjani ukuthi uma wakho usiyalazi udaba lolu ngifuna uqamba manga uma ngiyamthanda so a part of me is inhlungu and the other part of me ikhululekile but ngathi ukhuluma la ubungakhulumi ngathi ukhuluma noma wakho ukhuluma ngathi ukhuluma nomnakwenu angithi phela mhla ngisadulana nendoda yakhe ngase ngumna kwabo njengamanje ngikhuluma njengendodakazi yakhe okay no cha sesina sajabula ngabe utholile usizo lekhaya bekuzosiphatha kabi ukuba uhambe ungasizakalile abantu abasizanayo ngayo sonke isikhathi futhi singasho ukuthi ishow yokuqala ekhona eNingizimu Afrika ewu10 out of 10 ngoba umuntu ufika la ene problem ahambe iproblem yakhe sisemxazululile yona sibonga kakhulu isikhathi sakho nje ake ngithi till next time stay blessed.